bafethu. Ngihamba nenkabi yami la. Icele i-strike go Nyawupe. Ifuna ukulayita ugwayi. Bayinikeza i-strike esinalento le. So uyangitshela ukuthi hayi lona drugs ke le. So ngifuna ukucheck ukuthi kuba njani lento. Kumalini ke lokho? Bathi kumalini lokho? Lokhu bungathi kukhudlwanyana. 40 rand. Mama. Ngoba kungekho lutho nje la. Akho lutho phela. Thinta phela okuncane ukhokhe. Awukahleka baba mama angisingane mina. Ngeke ngimosheke nje izandleni uma sengikuthinta ezandla. Uzoyithintitha phela mnanki. Kwangcono ngayibona lento ama 25. Ama 25 lawo. Imabudoda. Bukani labantwana amangabe bentshontsha izinto emakhaya. Ngekusangapha. Mangabe bentshontsha izinto emakhaya basuke beyothenga lento le. 25 rand le. Lento incane kakhulu ngicabanga ukuthi ubhema kanye la. Ubhema ngakho. Iyona Nyawupe ke le. Nyawupe imhlophe.